Kwabasefilipi bokuqala ivesi lokuqala. OPawuli noTimothewu, izingceku zikaKristu Jesu kubo bonke abangcwele kuKristu Jesu abaseFilipi, kanye nababonisi namadiyakoni, makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini Jesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke ngezikhathi zonke, ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Nginxusa ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Ngethembile ngempela yena lento ukuthi owayiqala umsebenzi omuhle kinina uyakuwufeza kube losuku lukaKristu Jesu. Njengalokhu kufanele kube ngibe nomqondo onjalo ngani nonke, njengokuba nithwele enhliziyweni yami lokhu ebushweni kwami nasekulivikeleni nasekuliqiniseni ivangeli, nina nonke nihlanganyele nami emseni, ngokuba uNkulunkulu ungufakazi wami ukuthi nginilangazelela kangakanani nonke ngesike sikaJesu Kristu. Ngikhulekela lokhu ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke, ukuze nikwazi ukwahlukanisa nize nibe mhlophe nabakhubakiseyo kuze kube lusuku lukaKristu, nigcwaliswe ngezithelo zokulunga ezinayo uJesu Kristu, kube inkazimulo nodumo kuNkulunkulu. Kepha ngithanda ukuba nazi, bazalwane, ukuthi lokho kwangehlelayo kugcine kwaveza ukuqhubeka kwevangeli, kwaze kwathi izibopho zami zabonakala enqabeni yonke, nokuba bonke abanye ukuthi zingenxa kaKristu, nokuthi iningi labazalwane eNkosini betholile ithemba ngezibopho zami, bazuzile kakhulu isibindi sokukhuluma izwi likaNkulunkulu ngokungesabi. Abanye kambe bashumayele uKristu ngomhawu nangombango, kepha abanye ngenhliziyo enhle. Laba bashumayela ngothando bazi ukuthi ngimisele ukuvikelwa ivangeli, kepha labo bamemezela uKristu ngombango kungenganhliziyo emhlophe, bethi baza kungivusela ukuthakazeka ekuboshweni kwami kunani pho. Nakho uKristu uyamenyezelwa ngezindlela zonke, noma ngokuzenzisa noma ngesiminya. Kulokho-ke ngiyathokoza, yebo, ngiyathokoza ngokuba ngiyazi ukuthi lokhu kuyangungenzela ukusindisa ngokunxusa kwenu nangokusiza kukaMoya kaJesu, njengokulangazelela nokwethemba kwami ukuthi ayikho into engazakujabhiswa kwayo. Kepha ngesibindi sonke njengesezikhathini zonke namanje uKristu uyakwenziwa mkhulu emzimbeni wami, nokuba kungukuphila nokuba kungukufa. Ngokuba kimina ukuphila kungukuKristu, ukufa kuyinzuzo. Kepha uma ukuphila enyameni kuyisithelo somsebenzi kimi, angisakwazi engizakukhetha, kepha ngiphakathi kokubili. Nginesifiso sokumuka ngibe noKristu, ngokuba yikhona okuhle kakhulu, kanti-ke ukuhlala enyameni kuswelekile kakhulu ngenxa yenu. Lokhu nginalo leli themba, ngiyazi ukuthi ngiyakuhlala, yebo, ngihlale nani nonke, kube ngokuqhubeka nokuthokoza kwenu ekukholweni, ukuze ukuzibonga kwenu ngami kuvame kuKristu Jesu ngokufika kwami futhi kini. Kuphela hambani ngokufanele ivangeli likaKristu, kuze kuthi noma ngiza nginibona noma ngingekho, ngizwe izindaba zenu zokuthi nimi niqinile emoyeni munye,
nangumphefumulo munye, nilwela inkolo yevangeli, ningethuswa ngalutho ngabamelene nami, okuyisiboniso sokubhubha kubona kepha ngesokusindiswa kwenu. Lokhu kuvela kuNkulunkulu, ngokuba ngenxa kaKristu nina nabelwa ngomusa, angisho ukukholwa kuye kuphela, kepha nokuhlupheka ngenxa yakhe. Nikukho konke lokhu kulwa enakubona kimina, nakalokhu nizwa ukuthi kukini. Kwabasefilipi 2 ivesi 1. Ngakho-ke, uma kukhona induduzo kuKristu, uma kukhona ukududuzeka kothando, uma kukhona inhlangano kamoya, uma kukhona isisa nesihawu, gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye, ninothando lunye, nibe nenhliziyo, niqonde into inye. Ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Yilowo nalowo angabheki okwakhe, kepha yilowo abheke nakwabanye. Mawubekini lowo mqondo owawukhona kuJesu Kristu, owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu, wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo, ekufeni kwesiphambano. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze ukuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube yinkazimulo kuNkulunkulu uyise. Ngakho-ke, bathandiweyo bami, njengalokhu nilalele ngezikhathi zonke, kungesikho nxa ngikhona kuphela, kodwa ikakhulu manje nxa ngingekho, fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nokuthuthumela, ngokuba unguNkulunkulu osebenza kini, nokuthanda nokwenza ngentando yakhe. Yenzani konke ngokungakhononi nokungangabazi, ukuze nibe ngabangasolekiyo nabangenacala, abantwana bakaNkulunkulu abangenasici, phakathi kwesizukulwane esiyizigwegwe nesiphambeneyo, enikhanya phakathi kwaso njengezinkanyezi ezweni. Nibambele ezwini lokuphila, ngize ngibe nokuzibonga ngosuku lukaKristu, ngokuthi angigijimelanga ize, angisebenzelanga ize, yebo, nokuba nginikelwe emhlatshelweni nasenkonzweni yokukholwa kwenu. Ngiyathokoza, ngithokoza kanye nani nonke. Ngokunjalo-ke, thokozani nami, nithokoze kanye nani. Kepha ngiyethemba eNkosini uJesu ukuthuma uThimothewu kini masinyane, ukuze nani ngenani nxa singazi izindaba zenu, ngokuba anginamuntu onenhliziyo enjengeyakhe, onganakekela izindaba zenu ngobuqotho, ngokuba bonke bafuna okwabo, abafuni okukaJesu Kristu, kepha niyakwazi ukuthembeka kwakhe ukuthi ukhonzile kanye nami ngenxa yevangeli njengomntwana kayise. Yena-ke ngiyethemba ukumthuma masinyane uma sengimbonile ukuthi okuqondene nami kophelelaphi, kepha ngiyethemba eNkosini ukuthi nami ngizakuza eduzane, kodwa ngibone ukuthi kudingekile ukuba ngithume kinina u-Epafroditumi, umzalwane nesisebenzi nebutho kanye nami nesithunywa senu, isikhonzi ekusweleni kwami. Lokhu wayengilangazelela nonke eyaluza, ngokuba nizwile ukuthi wayegula, ngokuba nempela wayegula ephasi kokufa, kepha uNkulunkulu wamhawukela. Kungeyena yedwa, wangihawukela nami ukuze ngingabi nalusizi phezu kosizi. Ngalokho ngakuthathela kakhulu ukumthuma, ukuze kuthi nxa
senimbona futhi nithokoze kimi kunciphe usizi. Ngakho-ke mamukeleni enkosini ngokuthokoza konke, abanjalo-ke nibaphathe ngokuzitusa, ngokuba ngenxa yomsebenzi kaKristu wacishe wafa ezidela amathambo ukuze agcwalise okusileleyo ekungikhonzeni kwenu. Kwabasefilipi besithathu, ivesi elokuqala. Elokugcina, bazalwane bami, thokozani enkosini. Ukunilobela khona lokho angikweqeni, kepha nina kuyanigcina. Xwayani izinja, nixwaye izisebenzi ezimbi, nixwaye abokusika, ngokuba singukusoka thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu. Sizibonga kuKristu Jesu, singethembi enyameni, nakuba nami bengingaba nokwethemba enyameni. Uma omunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni, mina kakhulu ngasokwa ngosuku lwesishiyagalombili, ngingowamhlanga luka-Israyeli, owesizwe sakwaBhenjamini, umHebheru wamaHebheru, ngokomthetho umFarisi, ngokushisekela ngingowazingela ibandla, ngokulunga okusemthethweni ngingosokileyo. Kanti-ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngokushaya indiva ngenxa kaKristu, yebo impela, konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu iNkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu, ngifunyanwe kuyena, ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngumthetho, kodwa lokho okuya ngokukholwa nguKristu, ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa, ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe, uma mhlawumbe ngingaze ngifinyelele akuvukeni kwabafileyo, kungesikho ukuthi sengimbambile nokuthi sengiphelisiwe, kepha ngijonga ukuba kumbe ngingakubamba yini lokho nami engabanjelwa khona nguKristu Jesu. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sekubambile, kepha kanye angekwenzayo ngikholwa okungesemuva, ngizelulela kokungaphambili, ngijonge emklomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu nguNkulunkulu Jesu Kristu. Ngakho-ke thina sonke esiphelele masibe nokuqonda okunjalo, kepha uma kokuthile niqonda ngokunye, nalokhu uNkulunkulu ayakumbulela khona, kuphela ukuthi kwesefinyelele kukho sihambe ngawo lowo mkhondo. Ngilingiseni kwabazalwane, nibabhekisise abahamba njengathi esiyebonela kini, ngokuba abaningi enganitshena kaningi ngabo, namanje nginitshela nangezinyembezi, bahamba beyizitha zesiphambano sikaKristu, abakuphela kwabo kukubhujiswa, abankulunkulu wabo yisisu, nodumo lwabo lusehlazweni labo, abangabanaki abomhlaba, kepha thina singabombuso wasezulwini, lapho futhi silindela khona ukuba kuvele uMsindisi, iNkosi uJesu Kristu. Uyakuguqula isimo somzimba wethu wokuthotshiswa ufane nomzimba wakhe wenkazimulo, ngamandla angazihlelele ngawo konke phansi kwakhe. Kwabasefilipi besine, ivesi lokuqala. Ngalokho, bazalwane bami abathandekayo nabalangazelelwayo, intokozo yami nomqhele wami, yimani niqine kanjalo eNkosini, bathandwa. Ngiyamyala u-Evodiya, ngimyala noSintike ukuba babe nokuqonda kunye eNkosini. Yebo, ngiyakunxusa nawe mana wami oqotho, yekela labo abesifazane lokhu babambisana nami evangelini, kanye noKlemente nezinye izisebenzi zami
abamagama abo asencwadini yokuphila. Thokozani eNkosini njalo njalo. Ngiyaphinda ngithi thokozani. Ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu bonke. INkosi iseduze. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza inhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Elokugcina, bazalwane, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukho okuhle noma kukho okubongekayo, zidlani ngalokho enakufunda nakwemukela nakuzwa nakubona kimi. Kwenzeni lokho, khona uNkulunkulu wokuthula uyakuba nani. Kepha-ke ngathokoza kakhulu eNkosini ngokuba manje senize navuselela ukunginakekela kwenu. Beninganakekeli kambe, kepha anibanga nathuba. Akusikho ukuthi ngisho maqondana nokuswela, ngokuba mina ngifundile ukuba nganeliswe noma ngihlezi kanjani. Ngiyakwazi ukuba phansi nokubusa. Kukho konke nasezintweni zonke ngifundisiwe ukusutha nokulamba nokubusa nokuswela. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Nokho nenze kahle ngokuhlanganyela nami ekuhluphekeni kwami. Niyazi nami nina baseFilipi ukuthi ekuqaleni kwevangeli, ekuphumeni kwami eMakedoniya, kwakungekho bandla nelilodwa elahlanganyela nami endabeni yokupha nokwamukela. Kuphela nina nodwa, ngokuba naseThesalonika nathumela kanye nakabili ngokuswela kwami. Akusikho ukuthi ngifuna isipho, kodwa ngifuna isithelo esiyakwandisa okubalelwa nina. Kepha nginakho konke ngokweqileyo, ngenelisiwe, sengamukelisiwe ngu-Ephroditu ukuvukela kinina, iphunga elimnandi, umhlatshelo omuhle nothokozisayo kuNkulunkulu. UNkulunkulu wami uzakugcwalisa ukuswela konke kwenu njengokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu Jesu. KuNkulunkulu noBaba wethu makube ludumo kuze kube phakade naphakade. Amen. Ngikhonzeleni kwabangcwele bonke abakuKristu Jesu. Abazalwane abanani bakhonza kimina. Abangcwele bonke bayawukhonza kini, ikakhulu abendlu kaKesari. Umusa weNkosi uJesu Kristu mawube nomoya wenu.